Khaya, o kgotlha noga e le ka mogara ga mokoti. Ke bona madi a gago a bela. Ke bona madi a tshologa. Khaya. Lelapa la gago le wele lefifi. Khaya, lemoga. Lizibe ukude nanangibuze ngiyakude yekakhuke kuze kuse angisoze ngiluze, but they always lose. Ya, ngiyantshela bafethu ne. Izolo sikhathi ngibamba inkunzi laphaya. Aba kungiyonto ne ngene mina okapatiya laphaya. Sikuyenzakalani? Sengafika laphaya mfana, sengakhipha ummeze, ngivele ngithi ha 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 ha. Awuyabona uma uthi nawe vele athi tafula tafula tafula. Kusala imali. Manje waqeda. Kusala yonke into. Ngisho ney'khebereshe ziyasala lapha, zangihlonipha. Ah, ngiyakubona. Sengasonezama nje iy'khebereshe leziya, yangicwala. Yes. Kuzomele sihambe siyophanda futhi, uyangithola. So njengoba lena mongololo iza, lena mongololo kunaye kuzomele ukuthi siyisheshele, yabo. Qede And manje. lokhu iyangidina kanje, yabo. Ya mfana, kuyisimanga, yonke into nje i-right mfethu. Awubambe kancane mfethu, ngizophinde ngikufonele. Khona omunye umjito engathi ufuna ukungichukuluza nje la. Kahle kahle ubani wena ulokhu ulandelana nami la? Kade ngibukile lokhu ulandelana nami, yini kahle kahle yenza ukuthi ulandele kangaka? Ngiyabona umfana ngene esipitangi ne ke nagana lona re tla bua re be ditšhono. Awungibuke kahle mfana wami, mina ngihambe ngibabangane nabantu nje. Batho fela ka nna entle kona sone makgakga ne o reng wena sana gantle gantle o reng? Why manje? O reng gantle? Beka phansi. Tseba wena nna motho ngena wa go Beka phansi mfethu, uzongilimaza. Bandara ke batla go bontsha gore ke nna mang. Uzongilimaza. Ke batla ho ruta botho. Beka phansi umese. Ke batla wa pole, ke batla o founu, ke batla batho o ite ke go tallisa ka batho fana. Ngitshela, angeke ngize enye indoda mina. Angeke. Yo makgakga sane wena ne. Yo makgakga wena sane ne. Sabelo, igazi. Yo. Yo. Hayi. Babe, please don't move away from me, man. Like, I really wanna plant my love on you. Really? Yeah, because ngikuthanda. Jonga, don't worry. We're gonna spend the rest of our lives together and it's all imali. Busy after Friday. Sizoba sonke. Babe, man. So, when is he getting back? Stop talking about him and just kiss me. Hayibo. Awu, kwenzakalani la? Baby, akusiyona lento oyibonayo. Baby, ngiyacela, ngiyaxolisa, baby, akusiyona lento oyicabangayo. Angazi nami ngiyeza, ngiyacela, ngiyacela. Awukwazi ukungitshela ukuthi akunento engiyicabangayo okanye into engiyibonayo. Uletha kanjani omunye umuntu emzini wabazali bakho? Angazi nami, angimazi ukuthi ufike kanjani lana. Awazi ukuthi ufike kanjani lana? Ngiyacela, ngiyacela, baby. Ulethe omunye umuntu emzini wabazali bami, and wena isipesi sokungena emzini yenye indoda usithathaphi, ha? Wena nje ungangibambi, ungangibambi, ungangibambi. Unginyathisa ngamanye amadoda, ngamaphara ngokwenza. Hayi wena sana, ungazongibiza iphara wena. Hayi, awuthule wena. Phara. Ungangibambi okwamanje, ngeke. Ngifuna ukufundisa le nje isifundo. Why would you do that? Did I do that? Fuck, would you do that, bro? Hamba, dude. What you wanna do? Ufuna ukubonani, mfethu? Kai, Kai, uyabona ukuthi ungibulalile. Uyabona ukuthi usibheke kuphi? Kai. Ungazongitshela ukuthi mina wenze wonke lo monakalo, wonke lo monakalo ukhoswe uwena. Kodwa angishongo ukuthi umbulale mina. Angishongo ukuthi umbulale. Uyabona ukuthi usuyenzeni? Uyabona ukuthi sesikuphi? Khaya. Ungale ngithathe icala mina. Uyabona njengamanje siney'ntombi ey'mbili la egcekeni, lesiya nalesi. Idume ey'bili. Idume ey'bili. And konke lokho kukhoswe wena, so thina sobabili kuzomele sithathe lesidumbu, sithathe bese sisincobe emva kwendlu. Asame. Asame njengamanje. Asame. Okay, yazini, ngaphambi kokuthi, yazini, yeah, lapha ekamereni uthathe iy'penti eziwu-2, mina ngizoza nomzimba wakhe. Hamba, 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 hamba. Okay. Musa, sekwanele manje. Cabanga njalo. Sekwanele. Soze sibhaqeke. Ya, nami ngicabanga ukuthi sivale sofaka lo mzimba uma sesiqedile lapho, sivale ngaphambi kokuthi umphakathi. Soze sibhaqeke. Woza ngapha-ke, uzongisiza ngalo mzimba, sizokwazi ukuphosela ngapha. Okay, one, two, three. Ah! Safa saphela madoda, siyelela madoda, safa saphela madoda, siyelela madoda, oh, siyelela, siyelela, siyelela madoda. Oh, siyelela, siyelela, siyelela somandla, siyelela somandla. Safa saphela madoda, siyelela madoda. Sakwazi nokufonela ekhaya, sekuphela iminyaka. Ngabizwa ngephara, ngifuna ukubuyela emakhaya. Ngisize baba, ngithole ngizolala ngidlile baba. Sithando sami. Ukhuluma nawe. Baby. Baby. Lalela, I'm really sorry for everything. Look at me. Ngiyaxolisa ngayo yonke into engiyenzile. I know I did shit. Angeke kuphinde kwenzeke. And ukuba kwami la kuyasho ukuthi ngisakuthanda, ngisakufuna. Sekwenzeke kwaba kuningi. Kuphume imiphefumulo. Ngenxa yami, ngiyaxolisa, ngiyaxolisa. Ngiyacela. Ngiyacela. Awusibhuti lebe ya keng mo gape ya le no fihla fela lena nna le fihla fela ga o na le mathata. Wena o butle pele. O se ka ira o kare ga o itse gore go etsahalang. Wena wa bolaya batho ba babedi ka letsatsi le le one. Bona le le two. He ke tloga mo le etse ka potlako. Le yeng ko nokeng le bitsa bo khukhu le khukhu. Le etseng sure gore le tlosa sefifi se se leng mo leng. La utlwa? Otherwise ha ona ntho e tlo lokang for lena. Le tlo ntse le tsena le tswa ho sana ntho e lokang. Ufunani kule ndlu? Hayi bo, ngifuna ubhuti wami lana. Hayi mfethu, ungangeni kule ndlu le, ngiyakukhuza manje, wangena kuyophela ngawe. Hayi bantu, kuhlala inkanyamba la. Kuzophela ngawe, ungangeni la. Kunegethi livuliwe ukuthi ngibabone. Ula. Salute ekuseni. Sure mfowethu, ngizofuna intwana yami la. Intwana yakho, ubani intwana yakho? Hey bo, ngintwana kaSimanga mina. Ma. Ya, ugcina ubonakala eza ngapha mfowethu. Awungidlulise. Ma awukahle. USimanga ngenkathi eza ngapha ukutshelile ukuthi uzokwenzani mhlawumbe. Anginendaba nalokho, ngizofuna intwana yami la. Ithe igcina ukuza la, so awungidlulise. Ngebhadi intwana yakho ayikho la. Sicela ukuthi uthathe ishophana sakho uphume uphele la. Cha phela ukuthi usigora phetha ukuthi ngiyakusaba lapho ungidlulise. Wenzani wena? Funa umpunzi wena yazi. Uzomkhipha bana. Yazi. Mkhiphe. Ngiyeke! Ngiyeke! Hayi! Are you sure? Oh. Akashonanga. Whoa. Hey, hey, Kanti yini ngiswela kangaka mdali, ngiqalekisiwe yini? Ngizezwa ngathi amadlozi wethu asifulathele. Sho ukuthi leli thunzi elimnyama lizosilandela impilo zethu zonke. Yazi konke nje kwenzeke ngokukhulu ukushesha. Konke nje kwenzeke ngesikhathi esincane. Uma bengeyona inkanuko yami, ngavumela enye indoda emzini wethu. Kuba yikho nje yonke lento. Sekwenzekile konke lokho. Okwenzekile kufana nosekudaliwe. Okumele sikwenze thina njengamanje kwenza isiqiniseko sokuthi siyabaleka kule ndawo le. Ngoba nakho sekukhona umuntu ositholile. Wasithatha nevidiyo sibulala umuntu kanye simnqwaba. Kodwa ngaphambi kokuthi sihambe ngizothanda ukuthi siqale emfuleni sisuse le thunzi elimnyama leli awusibhuje sijeme ngalo. So ngicabanga ukuthi kuzomele sihambe njengamanje. Sopakisha sihambe ngaphambi kokuthi umphakathi uze la. Yes, God. Sizokwenza. Bazokuzona. Hi baby. Yebo sawubona. Njani? Ngiyaphila njani wena? Qagela nje ukuthi ngiphetheni. Nakho ngivula amehlo. Hayi bo wena. Bye. Shobela wena ke. Kade nandikade. Ngitshelile ukuthi njani. Hayi wena. Give me. Now give me a kiss. Okay. Yeka. Yeka. Awu mana. Yeka. Khona into vele bengifuna ukubuza yona. Awungangibuza noma yini isithandwa sami hawu. Ngiyacabanga ukuthi singaguga nje sonke. Mina nawe. Usuney'nwele ezi-grey nje. Sobabili. Yawu sithandwa sami. Yazi ngesinye isikhathi impilo izokumangaza. Ungasithola nje namhlanje ujabule kusasa isiphelile yonke leyo njabulo. Lokho kusho ukuthi uyangabaza yonke lento. Cha angingabazi. Engikushoyo ukuthi kusasa laziwa. So thina nje kumele nje si-enjoy lokhu esinakho njengamanje. Nami ngizibambele ingelosi yami yasemhlabeni. Suka asiyeka siqhubeleke. Kodwa ke sithando sami ilokho engingakusho ukuthi ikusasa laziwa. So siqhubeke njengalokho esinakho njengamanje. Yazi angikhona ukuthi kumele sihambe njengamanje. Sishiye umuzi kababa nje ungenamuntu umuntu ohlala la ngenxa yentombazane esibonile nje. Yazi noma ngikholwa. Kwamele nje simsuse endleleni. Kumele afe. Ngoba sazi nokuthi unikeze bani noma video. Mina ngisafuna ukubulala muntu, angeke ngize ngibulale muntu futhi. Njengoba naye usisiphuthe sasho ukuthi sinethunga lomnyama elizokuthi sibulale, asikwazi ukulidedela phela ukuthi lisivumele ukuthi lisicontrol. Yabo. So kumele sikwenze njengamanje ukushiya lo muzi kababa sihambe la nalo mphakathi uzonde nje usishisele kuwona wonke lo muzi lo. Nesiqiniseko ukuthi ngeke anikeze muntu leya video. Anginasiqiniseko ingakho kumele sihambe la ukuze makukhona umuntu omnikeza sona sazi nathi ukuthi asisekho la. Singabona ukuthi vele ayikho into esiselele la. Yeah, ayikho into esiselele. Ungaphumela ngaphandle mhlawumbe uzame ukubiza i-Uber noma uthole itekisi mina ngizothatha sengiqoqoqoqo kusele la. Right, Ngiyathatha. Ma benobaba, themba ukuthi niyangibona mina ngiyindodana yenu. Nakho sengikhulile ma benobaba, nami nginamaphutha ami. Lamaphutha okuyiwona wona namhlanje angenza ukuthi ngiphume ngiphelele emagcekeni. Ngilawule imizwa yami. Ngivumele imizwa yami ukuthi ngilawule. Njengamanje konke lokho ekade ngikwenza kuyise nje. Akusana lutho engihlalele mina la. So ngisacela ukuthi njengoba ngizophuma la nambe nami nanoma ngiyogeza leli thunzi elimnyama ekuthiwa nginalo ningilekelele uma ngibiza amagama wa amagama enu ningizwe ningizwele ubuhlungu phinde futhi ningihole. Ngiyabonga. Bomntungwa. Lena ba babedi la nswabisa. La itse go motho o lefetse o mo fisa gona bjanong. Moya wa hae o tlo le latelela ko gotlhe ko le yang. Ga nno kry-a kgotso mo moyeng wa lena. Le wena ko boditse. Ke mang a tla phelang mo lena? Madi a tshologa. Le tlo bolaya o ka re la hema. Le tlo nna le re le thabile, le re le shapo, mare le tlo gcina le lwana lena ka bolena. Ke mang a tla phelang mara a lena? Salam. Impilo izokumangaza. Ungazithola ujabulile namhlanje ngaphandle kokuthi usuku luphele, umangale nawe usudangele. Impilo njalo, namhlanje ujabule, kusasa usudangele. Nathi la sakhona sazi ukuthi sizokuthola yini ukunethezeka kanye nenjabulo, kodwa nginethemba lokuthi noma usisiphuti khona okanye akekho, sizoqhubeka nje siphile ngokunethezeka, siphile ngokujabula. Uma sidinga nje umprofiti ozokwazi ukusisiza, sizokwazi ukumthola phambili. Usisiphuti yena nje ake ezimpilweni zethu ukuzositshela indaba ezimnandi. Njalo uma simbona nje kumele nje siqhaqhazele. La siyakhona nginethemba lokuthi sizoyithola impilo emnandi, kuzoba nenjabulo. Ngiyazi ukuthi konke lokho kuzwakala kulula, kodwa cha, ayikho into elula. Kwaze kwalukhona ukuphefumula kulo mhlaba. Soke sibone ukuthi kusasa lesiphatheleni. Okwamanje nje sesiyahamba kulesihogo sendawo. Mama, sule zonyembezi ungakhali, bamba isandla sami manje sengikhulile ungawari. Mama, sule zonyembezi ungakhali, bamba isandla sami manje sengikhulile ungawari.